Uyabona ke izizwe zinani ngathini zinesikhwele yeah esingaphezulu kokwazi ngoba ziyakwazi ukuthi noma ngakuthiwa mina umngami sesehlukana naye wahamba woshadela kwenye indawo mhlawumbe ngenxa yesimo somnotho angibanga nawo amandla ukuthi ngilungise izinto kahle naye ngendlela ngimgcine ngendlela zokuthi ngisheshe mhlawumbe menzele izinto lezi kungizona zona ezisixabanisile mhlawumbe ithi indaba la uSpokwesendiya ufike enze nje noma ngathi useshadile lo muntu lezi zizwe mangabe waye kade indoda yakho ithathile zanihlanganisa lezizwe naba umuntu oyedwa ngisho ngathi usuyahamba wena uya komunye umuntu wesilisa ziyokulanda lezizwe lapha ya okunye kuvamsile siyawathola amacala afana nalawo afika umuntu wesifazane endumbeni azothi ubaba kaSibanibani wangenza ukuthi sahlukana manje ubudlelwane bami abusaqhubeki phambili nakulo muntu enginaye manje inkinga ubizwa emuva ubizwa yilezi zizwe azikhishwanga ngalesikhathi ehlukana nalowa muntu seziye mvalela phambili omunye uthola ukuthi ufika akatholi ngishingane bakithi omunye uthola ukuthi la aya khona uyofike angakutholi ukuphumula umeze kutuka kanti inkinga zonke izizwe awuzona ziyavuma maze ngibona awumila ngisabalaza zonke izizwe awuzona ziyavuma maze ngibona hayi ngithe anginikeza abantu nje isikhathi esincane ngibatshele nganalo uphondo lwezizwe isikhathi esiningi ngikhuluma ngophondo lwenhlanhla lwani zonke lezi zinto lezi kodwa manje ngikhuluma ngophondo lwezizwe izizwe eziphinde sibe isikhafulo uma umuntu efuna ukulanda intombi noma umuntu efuna ukulanda umfazi yeah uma ehambile ngiphethe zona nje kulolu phondo mfowethu balibona abantu uphondo lolu ilona ke olunezizwe make wathi uyafika nje kwami wafika ukuthi uzofuna lezi zizwe zokulanda intombi zokulanda inkomo mayilahlekile zokulanda imoto mayilahlekile ngakukhela kwenye into hayi ngobona ukuthi cha hayi angikunikanga zona kodwa zona ihlala kulolu phondo mange ngathinta lolu phondo ufune wazi ukuthi ke ngithinte zona impela yeah izizwe ke lezi bafowethu ezibasizayo kakhulu abantu bese kuba nanaba laba abafuna ukuphakanyiswa mangithi abafuna ukuphakanyiswa kukhuluma abantu esuke bethwasa lezi zizwe ziyabalekelela sibakhuphula amandla senogobela umsebenzi ubemncane ungabe mkhulu kakhulu madoda ugobele lokho efundisile kanti ufundisa isidindi umuntu ongezwa umuntu ongakhuli lezi zizwe ke ziyakukhulisa mangabe uyithwasana ingabe uyithwasa logedla ingabe uyithwasa lobungoma sikufaka zona emzimbeni mangabe uyavumeleka ukugcaba sikufake zona emzimbeni kodwa mangabe uvumeleka ukugcaba sizifaka egobongweni leli gobongo ozokushaya zibe zingena ngaphakathi sikhule bese emva kwalokho zikukhulisa ukwazi ukubona imfihlakalo ukwazi ukubona izinto ezimbi eziza kuwe nezisemndenini neziza esikhwameni sakho ngqo nomuntu ke ongasiso isangoma nongayena umprofeti uyakwazi ukuthatha lezi zizwe abe nazo nje abe nesigubhu sezizwe nje endlini indoda nje ibe nesigubhu sezizwe endlini ikwazi ukuzwa ukuthi ekhaya manje kuyabheda shubile ikwazi ukuzwa ukuthi man la emsebenzini khona abantu abangiphethe kabi wosibanibani noma omunye uthola usoze uyaxoshwa emsebenzini
uyabona ilezi zizwe ziyakuvikela ukuthi uxoshwe emsebenzini ziyakusheshe zikuxwayisa ukuthi la uzogaxela la uzokwenza kanje la kokwenzeka kanje injalo indaba futhi ziyakwelusa nalapha ezayonini egwaba eshaya isikhala ngezizumo eshaya inambala zizizwe ziyafika khona kakhulu prophet ubiza amagama abantu laba nje wabona abaprofeti lapha kuma TV bayithatha la kithi ubezwe bathi hayi wena usibanibani bayithatha la kithi lezi zizwe bese bahamba bayoduma ke bona ngapha ngoba abawasaba amehla abantu bephinde bethi ningamadimoni yebo phela okunye ke abawasaba amehla abantu angithi uma unganayo into ephilayo amehla abantu ngeke uzwasaba ngoba wena vele ubhizi ngebhizinisi ubhizi ngebhizinisi thina esinento ephilayo esithi mangabe abantu besibuka kube nento efinyelayo ngoba asihambi sodwa asihambi sodwa sihamba nabanye abantu siwalele madoda sihamba nabanye abantu emzimbeni ungadli noma ngayini mawubuya la kimi uzothatha lezizwe ingulube ngeke uzuyidla ufishi ngeke uzudla futhi hayi dokotela sizokahle umuntu wesifazane mayisesikhathini nje angeke uzukwazi ukulala eceleni kwakhe emawindow kufanele umtshele lo mama wala ekhaya noma itsheli yakho noma intombi yakho noma umkakho umtshele mawunalezi zizwe umtshele nje ukuthi cha ngiyacela ukuthi ube ongazisa ngoba ngaze ngatshelwa yilezi zizwe wena ungakakutsheli uzoba nenkinga ukudla uyakwazi ukuphekela uma ngabe esephekile uyakwazi ukudla kodwa ithi indaba ke ngothi mangabe sewutholile bese uthatha umlotha bese uyogeza ngomlotha ziyavuka zibe nqonqo ingane zona ayisindeki lento usibonise ekhaya ingane cha ayisindeki ngaphandle kokuthi nje into eba inkinga uma lezi zizwe uzothi usayifakile emzimbeni bese ungakaqedi isigwebo sazo bese uyahamba uyolala lo muntu wesifazane mangabe umuntu wesilisa noma uyolala nendoda yakho mangabe umuntu wesifazane ziyaphuma lezi zizwe ziyatransfereka via igazi emzimbeni ziyakwazi ukuhamba kanjalo uyobona wahlala ubanjwa njalo kanti lo mkakho walala naye izizwe zingakaqedi ukuphola emzimbeni ukungena kahle emzimbeni za transfereka zadlula zawungena kumuntu wakho wesifazane ulokhu njalo nje uba ngathi uba nentombi umuntu wakho wesifazane akabuzi ngisho ukubuza uyakutshela ukuthi wena usuqonyiwe nawe umuntu wesifazane indoda yakho yohlezi kubamba njalo mawuzofike ungakwazi ukulinda uthi uqeda ukufaka lezi zizwe usuyahamba uyolala nomuntu wakho wesilisa njalo uzoba ngathi ukhulunyiswa umuntu wesilisa nje umnikeza inamba ngisho ningakaqomani uzwe indoda yakho isikubuza ukuthi ubani lo kade umnikeza inamba nebani uyayibona ke leyo so sengisho ukuthi ziyahlonishwa uma ungazihloniphanga sizokwenzela into engekho ngoba vela uzihloniphanga uyithathe kancane uyithathe kancane hayi sengisho ukuthi ke lolu phondo lwami luphethe izizwe bakwethu odinga izizwe zami angithinte nothi ukhona engake ngayifaka emzimbeni mhlawumbe zafike zangasebenza ngendlela engangifuna ngayo bakhona phela abadlala ngabantu bathi babafaka iphusha abanalo kahle hayi ukuthi badlala ngabantu balambile mana ke dokotela singakafiki eindaweni eziningi angifuni ukuthi yazi ngiyakhohlwa angifuni ukukhohlwa into ezibalekile buzwe nangabantu size la abantu bayadlala vele ngabantu bebanikeza izizwe ezimpushampusha nazi ke izizwe eqondile eyamhlabeni engana ku Dr. Spokwesendiya alright la umuntu yakhona ubuyise umuntu wakhe awamlahlela ngaseso indoda yakhe intombi yakhe ziyakwenza lokho lezi zizwe ziyakwenza lokho uma ngabe zikwenza zizedlulele futhi awuthi uqeda ukumbuyisa nje bese uyahlala lapha uyeza kimi uzosho ukuthi sebuyile ngoba kunosikwanyana engilwenzayo kuye kodwa noma silwenza ngasese ngoba phela isuke ngazi ngoba phela isuke kungafanele azi ukuthi simlande ngani silwenza ngasese lolo sikwanyana mina nawe lolu siko oluzokwenza ukuthi abuyele esimeni abe right hayi cha dokotela so injalo nje mfowethu umuntu ziyamlanda osuke sehambile kodwa okungaphansi kweminyaka emibili
ngicela nje ukukubalula lokho. Yeah. Ingaba iminyaka emibili noma ngaphansi. Yeah, umuntu uyabuya khona ukubuya. Yeah. Ake sibuye lapha ke eqaleni. Kanti usayilanda Izizwe kubalekile ukuthi uyihlanganise lo muntu othandana naye. Kuze mhlawumbe ningahlali ngoxabana into enjalo. Kubalulekile ngoba phela Izizwe ziyaphothula. Isikakhuluma ngabe uzithathela ukuthi ziphakamise umsebenzi emzimbeni, ziphakamise ithunywa, ziphakamise ubuprofeti bakho. Isikakhuluma ngabe uzithathele lokho. Ziyaphothula. Yeah. Ziyaphothula Izizwe. Uma wafa kwizizwe uzangaphothulwa ayikwadlalwa ngawe ngiyaxolisa ukusho njalo. Ziyaphothula Izizwe emva kwamalanga awu14 noma emva kwamalanga awu27. Ziyaphothulwa emfuleni kufunakala inkukhu ebovu uma uyophothula Izizwe ngoba Izizwe umuthi othile ofola under idlozi leli ekuthiwa elogedla. Izangoma isikhathi esiningi azibinazi Izizwe. Yeah. Kuyathukela nje ufike esangomeni sithi nesizwe. Ugedla ozofika kulo uthola ukuthi ugedla lwenyanga uzofika uthola ukuthi lunesizwe. kunesizwe.